Nje bathandwa soqala entsha iseries emva kokuqeda leyana edila nevangeli. Ngifuna sikhulume ngokuba benevolent kukaNkulunkulu. Ngisho ngesingisi ngoba ngicabangile igama lesiZulu angilitholi kahle eliqonda ngqo kulento engifuna ukuyisho echazwa ileli gama lesingisi elithi benevolent. Lichaza ukuba nenhliziyo enhle, inhliziyo efudumele, ukuba mnene, ukuba othanda ukusiza, onozwelo, ukuze abantu mebethi God is good, kuthiwe all the time God is good. Ukuba onesineke, onakekelayo, owusizo, obekezelayo, ophanayo, ongayicabangeli wena kuphela, ogenerous, onesandla esivulekile. Leli gama lichaza zonke lezo zinto ngoNkulunkulu. Izathu esenza ngikhetha ukuthi sike singene kwi-series ekhuluma ngalezi zinto ingoba sibona isidingo sokuthi ake sigcizelele lezi zinto ngoNkulunkulu ngoba sijwayele ukugcizelela izinto okungenzeka umuntu athi mayesilalele agcine enesithombe esingaphelele ngoNkulunkulu. Kunama emphasis izinto esigcizelayo la ekhanyeni ngenxa yesimo esikusona njengebandla, ngenxa yala abaningi bethu nani abasuka khona, nangenxa izinto ezifundiswayo kwamanye amabandla around thina siyazama ukuqikelela ukulungisa ezinye zezinto. For example, amabandla maningi afundisa ukuthi umuntu ma ewumzalwane akufanele alindele inhlupheko empilweni yakhe, efanele alindele phila kahle emzimbeni, nokuba nemali, nokuba nempumelelo, okungesili iqiniso ngokwezwi likaNkulunkulu. Ngakho siyathanda ukugcizelela ukuthi uNkulunkulu ubuye ayivumele inhlupheko, ubuye avuma uNkulunkulu ukuthi sidlule ebunzimeni ukuze sisizakale. Siyathanda ukugcizelela into ekukhanyeni, mawuthi uyalalela into ehamba ivele njalo. Amabandla amaningi afundisa ukuthi yonke into oyifuna njengomzalwane mawuke wayithandazela, wayibiza ngegama, uyayithola. Kuyithiwe confess and declare. Lo hlobo lemfundiso kuthiwa name it and claim it, izinto ezakho akusiliqiniso. Ngakho siyathanda nokugcizelela ukuthi kuyenzeka uNkulunkulu angakunikeza okucelayo, uthi sewuthandazile kodwa ungabi nakho lokhu okucelayo. Into esihlala sisho njalo ekukhanyeni leyo. Kulawo mabandla mawukuthi uke ube kuwona, abanye bethu siphuma khona, ayinakwa kangako indaba yokona nokukhula ebungcweleni. Kuba sengathi into ebaluleke kakhulu kuNkulunkulu ngathi ukuthi singaguli, sibe nemali, siphumelele einhlelweni esinazo njengabantu. Kuba sengathi leyo into amaZulu agcile kuyona. Ngakho siyathanda nokucorrecta lokho njalo sikhuluma ngesono. Njalo sikhuluma ngokulwa nama temptations, ukhule ebungcweleni into eyi-emphasis ekukhulumeni kwethu la ekhanyeni. Lama amabandla athi uma sewusindisiwe lindela ukuthi usewunoNkulunkulu owenza imangaliso, zinali imangaliso into every day. Bathi iphiwo zokuphulukisa abagulayo zisekhona, sibabeka izandla bonke bayaphila. Amanye lawa extreme ngempela azakhulume ngokuvusa ngisho abafile. Kusaneziphiwo zeimangaliso, umoya ongcwele usabasiza ukuthi bakhulume ngezilimi, bayaprofethana okungesili iqiniso. Ngakho siyathanda nokugcizelela ukuthi ungayilindeli imangaliso empilweni yakho nje everyday. Ngenzeka uNkulunkulu asenze kodwa kuseyinto okufanele uyilindele ukuthi uNkulunkulu asebenze ngendlela ejwayelekile. Hamba ekudokotela mawugula, sebenza ukuze uhole. Bathi ngijwayele nje ukuzwa kuthiwe ikweletu ivele icime emabhenki ingakhokhwanga emabandleni akhona. Okungesiliqinisa kwenzeka kwangempela.
Siyathanda thina ukugcizela ukuthi zikhokhe ikweletu zakhe azizukucima ngendlela isimanje. So ke kunaleyo uma ukuthi usuku wasilalela isikhathi eside uzoyizwa leyo tone leyo. Zikhona inhlupheko. Imthandazo ibuye ingaphendulwa hayi ukuthi ayiphendulwa ubuye ungayitholi lento oyicelile. Izono kumele sikhulume ngazo silungise impilweni zethu. Musukulindela uginqika kwemangaliso lindela ukuphila noNkulunkulu ngendlela enormal. Leyo nto inama side effects okungenzeka ibe nawo. Silungisa inkinga njengodokotela ekunikeza imedication yokuphilisa isifo esithize sikuxakile. Kodwa bese yasho ukuthi noma sophila lesifo kodwa ke ogada kungenzeka lento ikuphathise ngekhanda. Kungenzeka kube nzima ukulala ebusuku ngenxa le medication oyinikezwayo. Ngakho nansi neyokulungisa ikhanda mali kuphatha, nansi medication yokulungisa ama side effects, nasizama ukwenza njalo. Ngoba le tone esihlale siyithatha yeinhlupheko nokungaphendulwa kwemkhuleko, omunye ngamnika isithombe sikaNkulunkulu ongathandeki, ongenalo uzwelo, ongenasi isihe. uNkulunkulu obandayo onzimanyana, ongazwelani nathi ebunzimeni bethu, ongasili usizo. Niyayibona leyo ngozi bazalwane. Ngakho ngithe ake sikhulume ngoNkulunkulu obenevolent, uNkulunkulu owusizo, onesihe, onozwelo, ogcwele uthando, ofudumele. And ekukhulumeni kwethu sizoyithinta zonke lezi zinto engiyibalayo engisijwayele ukuyigcizelela, hayi ngenhloso yokuyilungisa ngoba zikho wrong, zi-right, kodwa ngenhloso yokuletha ibalance. Khona singazukwazi iside elilodwa likaNkulunkulu sigcine sesimbona ngamehlo kungasiwona, kodwa sizomazi ngendlela ebalanced, ngendlela uNkulunkulu azambule ngayo. Amen. Okwanamhlanje kodwa ngifuna ukushaya i-high level yokukhuluma ngalobu buhle bakhe, ngalokuba usizo nokuba nozwelo kwakhe. Then kulamasonto azayo ngizothinta lezi zinto ke ngazinye ukuze sibone amavesi enza sibe neview ebalanced ngeinhlupheko, neview ebalanced ngokungaphendulwa kwemthandazo, neview ebalanced ngalendaba okugcizelela izono, neview ebalanced mangithi uNkulunkulu wayihoxisa iziphiwo zeimangaliso, kodwa kube khona esikwaziyo okuzoletha ibalance endleleni esimbuka ngayo uNkulunkulu. Kodwa namhlanje ngifuna sishayele phezulu ngokukhuluma ngoNkulunkulu owusizo, onozwelo, onemfudumalo, othandayo ukusenzela okuhle. Ngicela ke siqale encwadini kaExodus ku chapter 34. Zonyise emavesini ahlukahlukene. Inhloso ukunikhombisa ukuthi uNkulunkulu uyiveze njengoNkulunkulu ohlose ukusenzela okuhle. uNkulunkulu onenhliziyo enhle, onozwelo, ongasho ngesibindi ngaye uthi God is good all the time. Empilweni yami uNkulunkulu muhle futhi umethembe. Ku-Exodus chapter 34 nangu uNkulunkulu ezambula kuMoses ukuze abhale phansi uIsrayeli nathi sonke simazi ukuthi ufuna ukwaziwa njengoNkulunkulu onjani. Ku-verse 5 uSimakade wehla ngefu wama naye lapho uMose, wamemezela igama likaSimakade indlela afuna ukwaziwa ngayo. uSimakade wadlula phambi kwakhe wamemezela wathi, uSimakade, uSimakade, uNkulunkulu onesihe nomusa, ophuza ukuthukuthela, novame ubumnene nokwethembeka, ogcina umusa kubo bonke abayinkulungwane, athethelele ububi neziphambeko nezono, nokho ongayikumiyeka engamjezisanga onecala, ohambela ububi babazali kubantwana nakubantwana babantwana kuze kube yizizukulwane sesithathu nesesine. uNkulunkulu ufuna uMose amazi, funa atshele uIsrael ngaye, funa abhale njengoba ebhalile nje khona nathi sizomazi ukuthi
uzambula njengoNkulunkulu onjani. Uthi uNkulunkulu onesihe, merciful, okuchaza ukungathandi ukunikeza umuntu impindiselo embi asuke eyideserve. Umusa in the sense of mercy unalomqondo ukuthi umuntu wonile, ufanelwe ulaka, ufanelwe inhlupheko njengoba kade sifundisa masikhuluma ngevangeli, kodwa nanguNkulunkulu ongathanda ukumnikeza lokho umuntu. Kunalokho uthanda ukumenzela okuhle angakufanele, uNkulunkulu onjalo akathandi ukuphindisela okubi ngokubi. Noma esiqwashise egcineni ukuthi uyokwenza kulabo abangawamkeli umusa wakhe. Ngeke azamyeke omubi onecala engamjezisanga, kodwa akathandi ukwenza njalo. Akathokozi ngokubhubha kwababi, akathokozi ngokuphindisela okubi ngokubi. uNkulunkulu onesihe othanda ukungakuniki okubi okudeservayo, kodwa uthanda ukukunikeza umusa, isihe. Lithi igama elilandelayo, uNkulunkulu onesihe nomusa. Elezulu kuyalibeka kahle ubuye ungazini umehluko between isihe nomusa, kodwa lithi umusa liqonde lokhu ngesingisi okuthiwa igrace. uNkulunkulu ogracious. Igrace ke noma ihlobene kakhulu nomusa, kodwa inomqondo ke wona hayi owokungakunikezi impindiselo ekufanele, kodwa inomqondo wokugiqabeza nje wokupha izinto ongayifanele. Not so much ngoba khona okubo kwenzile ngakho ngizukugweba kunalokho ngizokwenzela okuhle esikubiza ngomusa lokho mercy, kodwa igrace nje inomqondo noma kuthiwa yikho into embo yenzile, kodwa nje ngivele ngikusukele ngingakwazi, ngivele ngumuntu ovele akwenzela izinto ezinhle akuphe, ngumuntu ogracious othanda ukwenza okuhle kungenasidingo. uNkulunkulu onjalo, uNkulunkulu omerciful, onesihe, uNkulunkulu onegrace, onomusa. Athi amagama alandelayo ophuza ukuthukuthela. Uyaphuza ukuthukuthela maqondana nezono zethu. Now la ukhuluma kakhulukazi ngalento yokusihola esalusa njengobaba, njengomalusi wethu, ngoba zonke izono ziyagwetshwa, uyasho ngenzansi. Kodwa la njengomzali akasiyo umzali ohleze phethe uswazi zonke izinsuku, akasiyo umzali ohleze ethetha malanga onke. Umzali obuya yiyeke ezinye izinto engazange aze ayilungise, buya ngathethi, ubuya ngasigwebi, sengakhulumi ngalokhu kokuphanishwa kwezono, kodwa nje ngalokhu kokushawa ngoswazi ukuze asilungisise. Akasiyo umzali osheshe acasuke uNkulunkulu. Ngakho nasempilweni zethu akafuni sibe nomqondo wokulindela ulaka neinhlupheko as a result of ukwahluleka kwethu. Uyaphuza ukuthukuthela uNkulunkulu, uyaphuza ukusigweba. Ngiyazi lento ngayo uNkulunkulu kweyami impilo, ngoba ngasheshe ngafunda ukuthi uNkulunkulu unoswazi alisebenzisayo. Ngithine sesisindisiwe noma singasazi ukuya esihogweni, kodwa uyalithola uswazi ngezinto ozenzayo empilweni. Obuza kuDavide, ziyaxolela izono kodwa ama consequences ezabe khona. Ngakho makwenzekile ngona ngihlalele ovalweni ukuthi kaze ubaba uzolidedela noswazi njengengane isaba ukuthi ubaba mayifika uzokwenza njani mayezwa lento engiyenzile. Kaningi ngilindele uswazi lungafiki, kunalokho anginikeza intambende angisize ngiphenduke ngize ngibuyele endleleni engazange ngiphanishe ngoswazi, nami ngifunda ukuthi kwezami ingana ngoba njalo. Angingabe ubaba obhozomela wonke amaphutha, angingabe ubaba okhuza yonke into, oshaya ngayo yonke into, kodwa njengoNkulunkulu angophuza ukucasuka, angophuza ukuthetha. uNkulunkulu onjalo. Uthi mayiqhubeka uthi novame ubumnene. Lele gama ke lezulu lethu ubumnene alichazi i-gentleness, kodwa igama elichaza ngesingisi bathi steadfast love, uthando olubekezela ingunaphakade olingapheli,
Uthando olumi lu-steadfast njengesihlahla, sifake impande phansi noma kushaya umoya asuki, silokhu simile nje la. uNkulunkulu uvamile, okuchaza ukuthi uyachichima, lugcwele kuyena uthando olingapheli. uNkulunkulu othi mayisenqumile ukukuthanda, uma lapho ekukuthandeni akakudubi ngoba wahluleka, akakucasukeli, ayeke ukukuthanda akuflathele ngenxa yokuthi unezono, kodwa unothando olunjengolomzali, lu-steadfast. Uhamba uyojikeleza ndodana yolahleko, uzubuye ekulindile esakuthanda. uNkulunkulu onjalo, nesihe, unomusa, uyephuza ukuthukuthela, unothando olumile olubekezelayo. Lithi futhi novame ngokwethembeka. Ukwethembeka ukugcina izinto oyishilo, ugcina izethembiso zakho, ugcina konke okuhle asithembisile ukuthi uzosenzela khona. uNkulunkulu esingamethemba ngamanye amazwi. Makuthiwa uvame ngokwethembeka, ungamethemba ukuthi abe nesihe, abe nomusa, aphuze ukuthukuthela, avame ngothando kuwena, ungazethemba zonke lezo zinto. Verse 7 ogcina umusa, ilawo magama again, steadfast love, uyaligcina uthando lwakhe kubo abayinkulungwane. Ngamanye amazwi alishoda uthando lwakhe. Inkulungwane babengakabi nawo amagama la anjengomillion. Unkulungwane wawuchaza kwakuyona number enkulu kunayo yonke babekwazi ukuyibhala bayisho. Ngakho mayethi ugcina umusa kwabayinkulungwane, ukhuluma ngenamba engabaleki kubona bonke abantu. Umusa wakhe nothando lwakhe olubekezelayo alukho lincinyane, alisibelo Davide no Moses no Johani no Jakobe, kodwa luvamile lwawonke umuntu, inamba engabaleki. Nathi siyabalwa kulomusa wakhe omi ungunaphakade. Nawe nezono zakho noma ziningi, unoNkulunkulu onothando olunezimpande, oluzinzile, olingazukupheshulwa yilutho empilweni yakho. uNkulunkulu onesihe esingapheli, onomusa ongapheli, ophuzayo ukukuthukuthelela, ovame ngobumnene, owethembekile, ogcina uthando kuwena nawo wonke omunye umuntu othembela kuyena. Indlela sikhombisa ngayo ekakhulukazi uthi mawuqhubeka no verse 7 athethelele ububi neziphambeko. Siyamaza sithethelele ububi bethu neziphambeko zethu, ngakho singamethemba ukuthi abe njalo nakuyona yonke enye into empilweni yethu, noma esiqwashisa ukuthi kulabo abangavuma ukuphenduka akayi kumyeka engamjezisanga onecala, kodwa uyophindisela kuyena ongafuni ukwamkela lobuhle ayibona njengoNkulunkulu. Niyayizwa bathanda? Cela kunifundela amanye amavesi kuDeuteronomy chapter 7 acishe afane nalawa, wona ngizokuhlala kakhulu kuwona. Ngiyafuna nje ubone ukuphindelela kokuyiveza kwakhe njengoNkulunkulu nje. Ufuna ukwaziwa kanje, akafani noNkulunkulu bamaFilisti noNkulunkulu bamaKhanana ababefuna abazali balethe izingane zabo kubona bayishise emlilweni esindlela yokukhonza labo uNkulunkulu. Ababefuna sometimes abantu ukuze babalalele mabethandaza baze bayisike abantu bayizwise ubuhlungu. oBhali, yakhumbula abaprofeti baBhali babeze benze njalo mabefuna uBhali abezwe. Akasiyi uNkulunkulu onesihluku, akasiyi uNkulunkulu othanda ukuhlupheka nosizi nokucindezela, akasiyi uNkulunkulu ocruel, oharsh, onendluzula. Akafuni ukwaziwa njengoBhali noAshtarothi noNkulunkulu bamaKhanana. Moses ngahlukile kunalezi izithixo zaseGibhithe. NgiuNkulunkulu mina onesihe, onomusa, owephuzayo ukuthukuthela, ogcwele uthando nobumnene kubantu abangilandelayo. kuDeuteronomy chapter 7 verse 7 uSimakade akanithandanga nje kuphela, akanikhethanga kunezinye izizwe ngoba nanibaningi, naningcosana kunezizwe zonke, khuluma ngoIsrael, kepha kwaba ngenxa yokuba uSimakade enithanda nangokuba wayegcina isifungo ayesenze kokhokho benu. uSimakade unikhiphe ngesandla esinamandla
wanhlenga endlini yobugqila nasendlini nasesandleni sikaFaro inkosi yaseGibhithe. Yazi ke know this ukuthi uSimakade uNkulunkulu wakho, uSimakade uNkulunkulu wakho unguNkulunkulu, uNkulunkulu othembekileyo, ogcina izivumelwane, somusa kwabamthandayo abagcina imiyalo yakhe kuze kube seyizukulwaneni eziyinkulungwane. Wakhetha ngoba ekuthanda uNkulunkulu. Israel noma untamo olukhuni kanje. uNkulunkulu akakubekezeleli nje ngoba enenhloso yokuvezela amaGibhithe ukuthi uNkulunkulu ogcina izivumelwane, kodwa uyakuthanda futhi. Kuyasiza ukuyikhumbula lento bazalwane ukuthi uNkulunkulu uyasithanda, akasibekezeleli kuphela. Yebo uyasibekezelela ngoba sohlupho sonke, kodwa futhi uyasithanda, okuchaza ukuthi uNkulunkulu nje ojabulelayo ukuthi sibe seduze naye. Njengendoda ithanda umkayo, insizwa ithanda intombi, ikijabulele nje ukuthi abe khona nje. Ngimbuke nje mamatheka. Kumnandi nje ukuthi nangu la. NoNkulunkulu uyakuthakasela ukuba seduze nje nawe. Uya unenhloso yokwenzela okuhle nje, just because he delights in you. uNkulunkulu uyachazeka ngawe, unenhliziyo efudumele edonsekeleka kuwena. He takes pleasure in you. uNkulunkulu akakubusi nje njengenkosi ngoba phela uzokwenza njani, wakhetha kufanele agcine isithembiso sakhe akusindise, ayikho into angayenza nomunji. Kodwa uNkulunkulu okuthandayo, uyahalela ukuba seduze nawe, ukuxoxa nawe, uyathanda ukubona ujabule, uyathanda ukubona umamathe, uyakuthanda ukubona izinto zezinhle empilweni yakhe, uyakuthanda. Singalicomplicated uthando kaNkulunkulu, ilo lithanda esilaziyo. Mawuthanda umuntu, ubaba ethanda izingane zakhe, uNkulunkulu uyasithanda kanjalo. Uthi wakhetha ngoba ekuthanda, hayi ngoba kwakhona into encomekayo ngawe, hayi ngoba wawusizwe esikhulu Israel, kodwa wakhetha ngoba ekuthanda uNkulunkulu. Siyazi ukuthi kunjalo nakuthina, hayi kuIsrael kuphela. Uthi wamsindisa uIsrael endlini yobugqila. uNkulunkulu onjalo umsindisi, umsindisi ezonweni, umsindisi nasebunzimeni nje bempilo. uNkulunkulu othandayo to rescue us. uNkulunkulu uyathanda ukuba yihero othi mawuxakekile afika azokuhlenga kunanoma yini ekuxakayo. uNkulunkulu onjalo ongamemeza ebunzimeni bakho, hayi nje ezonweni kuphela. uNkulunkulu who loves to rescue, uyathanda ukusindisa. Wethembekile singamethemba. uNkulunkulu onothando kwizizukulwane eziyinkulungwane, nayi lento futhi lwanele bonke abantu uthando lwakhe. Akusilo lika Israel kuphela, alisibo lwabathize kuphela, kodwa lwanele nabantu abanjengami nawe. uNkulunkulu ogcwele uthando. Jeremiah chapter 33 verse 7. Uthi verse 7 uJeremiah chapter 33, ngiyoguqula ukuthunjwa kukaJuda nokukaIsrayeli, ngibakhe njengakuqala. Ngiyakubahlambulula kubo bonke ububi babo abone ngabo kimi, ngiyithethelele zonke izono zabo abazenzileyo nabaphambuke ngazo kimi. Siyamazi enje, besikhuluma ngakho lamasonto adlule, uNkulunkulu osihlenga ezonweni zethu, ayixolele zonke, asuse ububi bethu. Bese siku verse 9, umuzi idolobha iJerusalem uyakuba kimi yigama lokujabula nodumo nendumiso kuzo zonke izizwe zomhlaba eziyakuzwa ngakho konke okuhle engibenzela khona. Ziyokwesaba zithuthumele ngenxa yakho konke okuhle nangakho konke ukuthula engiwenzela khona. Uthi uNkulunkulu iJerusalema liyoba idolobha ajabula ngalo yena uNkulunkulu, nathola ipraise, anconywe ngenxa yalo uNkulunkulu, futhi akhazimuliswe
abantu bam-admirisha uNkulunkulu, bambuke bachazeke uyena, bambone muhle ekhazimula ngenxa yezinto ezinhle azozonzela iJerusalema. uNkulunkulu uthanda ukujabula ngokubongwa nokudunyiswa ngokwenza izinto ezinhle. uNkulunkulu ohlanganisa udumo lwakhe nezinto ezinhle azenzela labo abathandayo. Ufuna abantu bamazi njengoNkulunkulu ogcwele isihe, uNkulunkulu ogenerous, ngokuthi enze njalo kuyiJerusalema izizwe zamaFilisti zihalele ukuba noNkulunkulu njengoYahweh. Zingabafuni labo Bhali noNkulunkulu babo, ngoba wazwa muhle lo kaNkulunkulu kaIsrayeli omphatha ngalesandla esinje uIsrayeli, owenza izinto ezinje eJerusalema. Bese uNkulunkulu ngiyojabule ngokuthi izizwe zingidumise zingikhazimulise ngenxa yezinto ezinhle engizonenzela zona nina Jerusalema. uNkulunkulu onjalo uthi izizwe ziyakwesaba ithuthumele ngenxa yakho konke okuhle. Ziyasaba nokuhlasela uIsrayeli ngoba uIsrayeli unoNkulunkulu othanda ukumenzela okuhle uIsrayeli. Uthi lapha ngasekugcineni kuka verse 9 uthi ziyokwesaba ithuthumele ngenxa yakho konke okuhle nangakho konke ukuthula. Lela gama lezulu lithi ukuthula lichaza prosperity, chaza ukuhamba kahle kwezinto, chaza impumelelo, ukuba nayo yonke into oyifisayo. Uthi uNkulunkulu ziyomangala zesabi izizwe mayibona iprosperity engikunikeza yona. Ngakho le genge yeprosperity ayigeji completely ukuthi bona basuke bathi i-guaranteed kuona wonke umuntu kufanele aprosperish empilweni, no exceptions. Mawungaphumeleli ingoba ukulethwa kweshumi, ingoba unayo ifaith. Bese sine cha sinjalo. uNkulunkulu uyavuma inhlupheko, kodwa futhi ngiyafuna nazi bangcwele ukuthi uNkulunkulu uyayithanda impumelelo yabantwana bakhe. uNkulunkulu onje kuIsrayeli, inature yakhe inhlupheko zamakhoma kuma sentence prosperity empilweni zabantwana bakaNkulunkulu. Futhi mawucabanga na uzobona ukuthi kunjalo. Inhlupheko ayilast forever. Kuningi okuhle uNkulunkulu akwenzayo. Maningi amagama wabhalayo before sometimes bene khoma yeinhlupheko. Agicabeza khoma. Ngeinhloso ezinhle amakhoma aneyinjongo ezinhle uNkulunkulu asuke efuna ukuyifeza empilweni zethu. Phawule ungaphakami. Angifuni uyesihogweni mntwana wami. Ngakho nalive enyameni khoma. Amgicabeza ngezambulo nezimangaliso nani khoma. Niyezo bangcwele. Unjalo uNkulunkulu. Akasiyo uNkulunkulu othokozela ukukubona ucindezelekile, uhluphekile, ugula, uswele. Uyathanda ukwenzela okuhle abantu baze bamazi bamangale uyena, bebona izinto ezinhle azenza empilweni yakho. uNkulunkulu onjalo. Kwisililo chapter 3 for ama 2K Lamentations chapter 3 ngicela ukufunda la. Siyawazi lamavesi kwabaningi bethu amagugu ethu lamavesi, kodwa sibuye siwalibale mase sigcizelele kukhanyeni indaba zeinhlupheko. Isililo chapter 3 verse 21, noma kunjalo kade ekhuluma ngokunqotshwa kweJerusalema neinhlupheko zeJerusalema. uJeremiah lo ubhalayo ubhala isililo uyakhala ngoba iJerusalema linqotshiwe, isizwe saseBhabhiloni bathunjiwe, usuku olunzima eJerusalema. Uthi kuverse 21, noma kunjalo ngisazoqhubeka ngibe nethemba uma ngicabanga ngosimakade. Mangicabanga ngosimakade angicabangi uNkulunkulu othanda ukungihluphekisa, ongayiphendula imithandazo yami, ohleze egada izono zami, uNkulunkulu ongazukungenelela ezimweni zami nangendlela ezimangalisayo. No, mangicabanga ngaye ngibona ubunzima bempilo yami kubuya ithemba. Kumele sibe njalo nathi bathandwa. Kumele masicabanga ngoNkulunkulu, angifuni sigcine sinesithombe sikaNkulunkulu wendluzula nosizi nobuhlungu. Kumele kubuye ithemba khona ebunzimeni bala emhlabeni masicabanga ngoNkulunkulu. Athi kuverse 22, na into emenza kwelo yithemba, uthi uthando lwakhe
lungunaphakade, which means the steadfast love of the Lord never ceases. Uthando lwakhe alinqamuki, ubele bakhe, his mercies abunamkhawulo, they are new every morning. Kusha njalo nsuku zonke uverse 23 usho njalo. Mayithi lapha uverse 22 ubele bakhe, mercies usebenzisa igama lobningi, iplural, eliveza umqondo weyinhlobo ngeyinhlobo zomusa uNkulunkulu asenzela wona ongenamkhawuko. Njalo ekseni mawuvuka unomusa omusha afuna ukukunikeza wona uNkulunkulu. Athi ukwethembeka kwakhe kukhulu, great is his faithfulness. Kuverse 24 bese ethi ngathi ekhuluma ngento ayisho emphefumulweni wakhe, ngathi usimakade uyisabelo sami, ngakho ke ngizakwethembela kuye. Ngiyakhumbula ngangichaza lento yesabelo. Usabelo means iportion yami uNkulunkulu. Makuhlukaniswa amafa, abanye benikezwe izindlu, abanye benikwa amasimo, abanye benikwa amabhizinisi la ekhaya, ama-portions lawo. Wonke umuntu uthola iportion yakhe yamafa. Uthi uJeremiya, uNkulunkulu mina iyona portion yami. Bathi abanye bethembele imalini, bethembele kwimizi, bethembele kwini, mina ngizakwethembela kuyena. Uyisabelo sami esihle engithokozayo ngaso uNkulunkulu, indawo yami yokwethembela. Athi kuverse 25, usimakade muhle kulowo omlindelayo, kulowo omfunayo. God is good. Yahweh is good. uNkulunkulu muhle kwabamlindelayo. Ngiyafuna simazini kanjalo bazalwane, njengoNkulunkulu omuhle kubantwana bakhe. Cela ke sibuka amavesi ambalwa kuTestament Elisha, khona ngizoya ngasekuphetheni. Ngicela siqale kuMathewu chapter 5. Zofunda nje ambalwa la masinyane bese siyavala. Matthew chapter 5. Ukuze ama-theologian angathi wayenjalo ku-Israyeli. Akasenjalo manje. Uverse 43. Nizwile kwathiwa wothanda umakhelwane wakho uzonde isitha sakho. Kepha mina ngithi kini, thandani izitha zenu, nibabusise abaniqalekisayo, nibaphathe kahle abanizondayo, nibakhulekele abanizingelayo, ukuze nibe ngabantwana bakayihlo sezulwini, ngamanye amazwi nifane naye. Ngokuba yena uphumisa ilanga lakhe, elakhe lelilanga, uyena uliphumisayo, phezu kwababi nabahle, anise imvula yakhe phezu kwabalungileyo nabangalungile. Anokwenza okuhle kubantu, even abantu abaniphatha kambi, anobenzela okuhle, khona nizofuza uyihle wasezulwini, ngoba uyihlo umuntu owenza okuhle. uNkulunkulu uyathanda ukwenza okuhle, uza kwenze ngisho kubantu abangamesabi, abangalungile, abanikeza ilanga, anise imvula kubona, okuchaza ukusinika yonke into esiyidingayo njengabantu. Ilanga nemvula iyona into esupporta konke ukuphila kwabantu emhlabeni, iyona eyenza kube ne-oxygen sikwazi ukuphefumula, kukhule izitshalo, izilwane zidle, sikwazi ukudla izitshalo nezilwane. Yonke into esiyidingayo ikulento yelanga nemvula. Mawungakususa khona, there's no life emhlabeni. uNkulunkulu osinikeza konke okuhle, azanikeze ngisho abantu abangamasabi, abangalungile. Niyayizwa lento bangcwele? Unjalo uNkulunkulu wethu. Ingakho ku-right ukumbonga, uzumbonge ubale zonke lezi zinto, umbonge ngokuzwe endlebeni, umbonge ngokubona emehlweni, ngokukhuluma emlomeni, ngokuhamba kwegazi, umbonge ngayo yonke into. Ngoba leli verse lisho njalo malithi ukhipha ilanga nisimvula, lichaza yonke into esupporta impilo yabantu emhlabeni. Kuningi uNkulunkulu okuhle akwenzayo, uNkulunkulu onjalo. Ngakho nathi asimlingise nakubantu abasihlukumezayo. Lichaza lokho leli verse leli. In fact lo nto uPaul asuke yisho kwizenzo 17 ungavuli uverse 1 mayethi ngokuba siphila sihamba sikhona kuye, konke ukuphila kwethu kukuyena uNkulunkulu. Ngisho abantu abangakholwa noma bemhlambalaza bayisebenzisele izinto against uNkulunkulu, kodwa uyena obabusisayo, uyena obenza baphile babe bahle, baphumelele empilweni, bangaguli, mabengaguli bakhule babe badala, bashade babe nabantwana. Zonke lezo ibusiso zivela kuNkulunkulu, njengoba bedla belala bavuke.
uNkulunkulu owabusisayo, uNkulunkulu onjalo ogixabeza azagixabeze ngisho izitha zakhe. Kangakanani ke ngayikusisiza thina esabantwana bakhe. Amen. Uthi kwizenzo mangikufundela masinyane izenzo 14 uverse 16 uNkulunkulu othe ezizukulwaneni ezidlulileyo waziyeka izizwe zonke ukuba ihambe ngeindlela zazo. Kuverse 17 nokho akayekanga ukuyifakazela ngokwenza okuhle. uNkulunkulu wayiyeka izizwe zaphuma zaye eThixweni, abamnyama baye emadlozini, abanye baye emalini, kodwa akazange ayeke ukuyifakazela kuzona zonke izizwe ngokusenzela okuhle singamazi sinjalo. Wanika imvula, usho njalo kuverse 17, yasezulwini nezikhathi zenala, okuchaza ukuhluma kwezitshalo abantu bavune. uNkulunkulu wanikeza yonke leyo nto egcwalisa inhliziyo zenu ngokuhle nangokunjalo, kuchaza ukuthi uNkulunkulu wagcwalisa inhliziyo zenu ngokudla, wanika nenjabulo. uNkulunkulu uyena owenza abantu bajabule, bakwazi ukuba namaphathi, bakwazi ukucelebrate, bakwazi ukuba happy noma bengamazi uNkulunkulu. Uye owenza zonke lezo zinto, uNkulunkulu othanda ukwenza okuhle. Iniyayizwa lento engiyifundisayo bathanda. Cela ukuvala ngoJakobe chapter 1. Sazobuye sibuyele kuleli kulamasonto azayo, kodwa ngiyafuna nje ukuvala ngalo ukugcizelela lento kaNkulunkulu othanda ukwenza okuhle. Kuverse 5, kepha uma kukhona omunye phakathi kwenu oswele ukuhlakanipha, makacele kuNkulunkulu obapha bonke ngokungagodli, ogenerous ngamanye amazwi, futhi engabalisi. Akadeleli umuntu, uchaza ukungadeleli umuntu lo, akathi wena ufanele lutho, wena uyini wena. Uyakuphiwa lokho. Kuverse 16, bazalwane bami abathandekayo, ningadukiswa izipho zonke ezinhle, ningadukiswa nize ngicabanga ukuthi uNkulunkulu uNkulunkulu ohash. Izipho zonke ezinhle neziphiwo zonke ezipheleleyo zivela phezulu, zehla iphuma kuyise wokukhanya okungekho kuye ukuguquka nasithunzi sokuphenduka. Wazala ngezwi leqiniso ngokuthanda kwakhe ukuze sibe ngamazibulo ezidalwa zakhe. Buka nje ukuthi unenzeleni ngokunisindisa. Mazini njengoNkulunkulu ophana izipho zonke ezinhle. Yonke into enhle onayo empilweni yakho ukuthi siyalibala thina bathanda. Ingakho mangichaza indlela uNkulunkulu esiphatha ngayo, ngithi mawucabanga isentence kuningi okuhle bese kuba namakhoma obunzima empilweni yakho. Mawungasubale ngalendlela engisho ngayo, uqale ngeoxygen, uze ngamanzi, uze ngokuhluma nje kweinwele, ngokugijima kwegazi emzimbeni wakho, ngokuba nendlebe ezwayo namehlo abonayo nomlomo okwazi ukukhuluma, ngokuvuka ekseni, ngokwazi ukufudumala makubanda, uphole makushisa, ngokwazi ukuhlala nokusukuma, ngokwazi ukuba nokudla, ngokwazi ukuba nabantu ophila nabo. Mawuqala nje lapho ushaya uhide lamagama uNkulunkulu ezinto ezinhle akwenzele yona, mhlawumbe uyogcina ufikile kuyikhoma lakho leli ohlezi upreoccupied ngalo. Mabethi zibale ubone ukuthi ayiningi na ilento eshiwa leli verse le. Bazalwane, sinoNkulunkulu othanda ukwenza okuhle, sinoNkulunkulu othandayo ukusibona sijabule. Masigcizelela amakhoma, suke sifuna ningadidiswa abantu beprosperity benidukisa ukuze nithuke makuvele inhlupheko. Asifuni nithuke, kodwa futhi asifuni ke ikhoma bese liphenduka liba isentence. Ugcina umbona uNkulunkulu njengoNkulunkulu ohash, ongathanda ukwenza okuhle. uNkulunkulu othanda ukugixabeza ukuze uhlezi ujabule. Ngakho asimthande, sifuna ukusondela kuyena ngoba uNkulunkulu omuhle empilweni zethu. We have a good God. God is good all the time. Amen. Asithandazeke.